Ngabe uTK Zuma ugadla uKing Bhaka yini kule nkulumo? Ngubingelela phinde ngiwamukele mbuyele emakhaya kweSimanzini ukuthi la khona indaba efika ngesikhathi. Mbuyele emakhaya abantu abaningi ngempela bathi mabehlaziya leya nkulumo kaTK Zuma bathi igadla uKing Bhaka straight leya nkulumo. Mbuyele emakhaya ke singene ku-comment section mase siyilalelile le nkulumo mase siyayihlaziya sibone ukuthi ngabe ngempela le nkulumo iqonde kuyonani inyanga uKing Bhaka. Abantu abaningi bathi mayethi ukhuluma ngomngane omubi oputshuza indaba masenixabene bathi ngenza ukuthi ugadla ukhethle yena uKing Bhaka iphinde futhi ekhulume ngodokotela nenesi. Ngabe ngempela le nkulumo uma uyihlaziya wena ngabe iqonde ngempela kuyenani uKing Bhaka? Ake hlangane kwi-comment section sizwe ukuthi wena uyihlaziya kanjani le nkulumo. Siyabonga. Angazi noma ucabanga ukuthi ufundela mina yini. Hayibo ngafunda mina ngine degree yami ethi mina siyezwana unani wena certificate sokuzalwa nani uzogolozela mina nje nge-birth certificate uzongigolozela nje nge-birth certificate lalele yami imali ngene iphelele mina njalo mhla ka-15 ngisho isikole ngasiyeka mhla ka-14 ngakusasa izongena yami futhi ingene iphelele hlala phansi yini yona le mhlola yami lalelani-ke ngithi mina kunomehluko phakathi komdlali webhola nomuntu ozibiza ngomdlali webhola siyezwana umdlali webhola akazi futhi akanandaba nokuthi obani abagqoka amakhokha fake egroundini obani abagqoka ijezi elinjani obani abadliwe ngokudlule obani abaperforma kanjani akazi nokuthi obani abakwazi ukudlala ibhola nabangakwazi reason being ifocus yakhe ayikho kubantu isebholeni siyezwana ngithi unomehluko phakathi kokadokotela nomuntu ozibiza ngodokotela udokotela wangempela akazi nokuthi onesi bafunde kuphi banama degrees noma banama diploma noma banani because ifocus yakhe ayikho sekutheni obana baneziqu zomgunyathi noma kanjani isekutheni labantu esibalaphayo bayasinda yini siyezwana right ngithena ke namhlanje sifunda incwadi ebhalwe uSimphiwe Shembe ilokhuzana isambulo sikalizwe sesikhiphile sonke wonke umuntu akakhipha incwadi yakhe ayibeke ngaphambili ningangitshela ukuthi khona umuntu ongakabi nayo le ncwadi Nkosi yami le ncwadi ishibhe kangaka futhi ibhalwe ngesiZulu right ngicela sivule ku page 43 uba uzosifundela funda sisi yini umngani igama esilisebenzisayo uma sibalekela ukuzizwa sisodwa igama esilisebenzisa uma sibalekela ukuzizwa sisodwa ngoba ukuzizwa uwedwa akukho mnandi so sisebenzisa lelo gama to escape from loneliness inkinga zikufika ngalesikhathi uwedwa zikukhumbuza ukuthi zinkulu kangakanani so qaphela ukuthi ukhuluma kubani obani abafastayo la eclassini uyabona nje phambi izandla uyabona njengoba ufasta njena uthandazela ukuthi impilo yakho iqhubekele phambili uthandazela ibreakthrough uthandazela nako konke okuhle empilweni yakho nasemndenini wakho kunabantu abasondelene nawe noma umuntu ofastayo naye efastela ukuthi wena ungayindawo empilweni efastela ukuphikisana nayo yonke lento osuke uyifastela sizwana qaphela ukuthi ukhuluma nobani kunabantu abakurekhodayo njalo manihleli nizenzela izinto zenu unganakile banama video abawagcinile to destroy you ngelinye ilanga kunabantu abakushuthulele abanezithombe zakho eziyenappropriate abazigcinile bazisavele ukuthi ngelinye ilanga abasebenzise zona ukudestroy kunama calls abantu abawarecordile noma abawarecordayo bawagcinele ukuthi basebenzise wona ukudestroy ngelinye ilanga umxoxele yonke into umuntu ngoba umethemba uzumxoxele with confidence ngoba uyamethemba athathe le information ayisebenzisa ukudestroy nako konke nemize nemoto nako konke ungenalutho ajabulele ukudestroya ingane encane esazama engenawo ngisho umjondolo uzomthemba kanjani umuntu ozothi usiza abantu but une mentality yokudestroy abanye abantu uShaka into yambulala kakhulu sikhathi bembulala akona ukuthi bayambulala but ukubona umuntu amethembayo emdibini wabantu ababembulala ingakho engabanaka abanye kodwa athi nawe mbopha izinto ezishaya kakhulu empilweni asikhaleli ukuthi sishayiwe sikhalela ukuthi sishawa abantu esibethembayo
Qaphela ukuthi ukhulumani kubani. Kwajo osukuma ungizolela ibhodi. Igama kubhaka isibongo ngoba kanzaba bathi ngihambile bathi ngonile bathi ngizenze bathi Phuma eklasini lami. Sikhotheni.